Kona kuyabanda kumakhaza, kodwa nje akusho ukuthi sekumele umuntu ayolala emzini. Angazi abanye bathini, kufuneka ngazi ingubo enamehlo. Kufuneka nje ugcoke impahla ezifudumele, upheke isobho, ngabe unamathambo ufake namathambo kusobho lakho, wenza itiya mhlawumbe, ubukele i-TV, usigoce ngengubo, ufake ihita. Ngaphandle ukuthi mhlawumbe-ke ufuna ukuthi ugcine-ke ungubabakazi bane noma umamakazi bane in 9 months time, then-ke ungasho-ke into zokuthi kule weekend kuyabanda, funeka ingubo enamehlo. Mina ngiyagcoka. Hayi lento okulalela ma-advice azohamba hambe abe inkinga.